Gcina umuzi. Yona gcina. Wangibiza phezulu. Ikasi mantombazane umfana. Bebe umfazi uyamfanele. Wangibiza ngasabela. Hayi ukhala ngani? Wena usuyamshaya usisi wami. Yashaya manje. Awu uyadelela njalo. Oh inja, saqhubeka. Indoda. Indoda. Yela. Nalokhu ngidonsa kude njengamanje. Yabona nje from namhlanje la endlini uzoba umfazi uzoyenza ama-chores ala endlini. Yahleka manje. Iyahlisa. Yahlekisa mina. Manje usukuma lapho ungene lapha eromini uthathe leya tunic walapha phezu ko-wardrobe uwafake uzenza ama-chores ala endlini. Ngeke mina. Ngeke wenzani ndoda nguzwe. Ngikwenze mina lokho okufuna wena. Ngiyindoda. Indoda. Ubafo lo usazi ngani daleka khona amaphinifa. Ususifaka amaphinifa. Yini uganiwe? Kahle ngiselagana lelo negama nje yabona. Elithiphi icilisi. Hey, sakhuluma naye. Sacela ukubuza nje sebaba ungani nje abafazi phela wena hey. Umelene. Eh madoda. Eh awena lona phela ufike ngesikhathi lesi angazi kahle kahle ngathi nje lo kwafuze ngabe wayekhona empini yoshaka lo. Lona nje ushaka wayohlale wina njalo ngaye nje. Unginyanyisayo uthi singasoba abafazi ba. Doggy! Hawu uyadlala lona. Lona uyahlanya lona. Hey, uyahlanya wena. Hawu. Eh hayi ngeke. Hawu. Hawu. Hey wena. Ah. Hayi. Nyala. Madoda ngitshela ukugcina. Namhlanje nohamba nogqoka amathuniki nibuye niphinde la endlini nipheke niwashe. Ngiyazwakala. Waze kuhlebele kuwe. Yebo. Yebo. Uzohlebezela. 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 Ngizwakele na? Yeah. Ngimasho. Uzobosha. Hey. Yazi ngiyabona. Selokhu kufike lezi zinja lezi. Ile njalo emnyama nomfowabo lo. Angazi ney'cathulo ey'njani. Ngiphathwa yizisu manje. Kumele ngiyisukumele le. Sekwangathi kuyaphinda futhi. Wakhala ngesesifuthi. Hey, Udleni la. angazi. Ngiyisola le nkweshela emnyama nosisi wami. Siqwa amaphinifa nje le nto. Oh ya. Udleni lo. Uyisitabane nje lo mfana. Akagane nokugana-ke futhi njalo-ke lo. Uzogana kanjani igama lakho ufezile? Hayi, phela uyibiza leli gama lakhe uba isitabane. Isitabane lo. Ufuna uzidlule. Isiqeda sonke le ndlu. Indaba kumele ifakwe kambili. Ubaba akanamfazi. Manje le ngane ahamba naye ya. Eh kubona lo ngathi angazi kwadala kanjani lokho. Uswaphi? Akunambeko kodwa nje. Uswaphi baba lo? Ufezile. Kanti Yaze yasixhaphaza le ndoda. Yazi mina bengicabanga la ukuthi yena la uFezile uthi uma usulele naye udlalela inkotha. And ngifuna ukumluma, ngifuna ukumluma, ngifuna ukumluma, ngifuna ukumluma. Yabona le nto yakhe ngathi ungayicothula nje. Ngidonse ngamazinyo. Hayi, izoba sangisifuba. Ushaya ngathi yabo wena Uyambrasha brasha uthi hawu udlale naye yabo umkhombise nje ukuthi ukhona la. Angeke utshele ufuna ukuba umfazi wakhe. Lolu thando, ilolu thando, lolu thando. Woo! Hayi shame. Awu. Sekunabafazi manje la endlini. Awubheke bo amabele angaka. Akuyimicondo kuyafiwe phezu kwetafula. Hayi bo. Yabona wena Nondi akufundisanga ukuthi kuyabingelela. Hayi bo. Kahle nje lo lengane inambeko le. Nithi abafazi ethi. Yazi ukuthini? Idinga nje ukuthi siyikikike wena Joe. Idinga into. Ah, hey. Strong, strong, ayibambezeli. Oh. Sekunochomi futhi la endlini. Yabona wena uChomi uzobe uyafuna ukumbona eh? Hayi bo. Mayi. Yena zenangithusa. Mina sekhathele nje. Hayi bo, sinje nje nje nje. Hey. Ngifuna ukuphindela futhi. Kumele athole, uzophinde uphindele futhi. Hayi bo, wena. Hayi bo, mana. Yey! Yabo. I-makeup yami mina le. Usisi udubele onyoko. Yabona lokhu kugcoba ebusweni okwami. Okwami. Ngicela list. Okwami. Yabona hey. Sisi umfowethu. Hambe la uyomkhotha nale ntshebe yakhe le. Liqothulile. Hayi bo. Lenezimvu. Ngisazophinda nina nibe yabona nina. Yabona nina. Hey. Sisazophenduka abafazi. Yabona manje sayikepe nina. Hey. Hamba la sisi. Awuthi ngihambe futhi. Ukusizwa uhambe. Ey, ey, makeup yami le uzoyikhokha kodwa. Yazi ngifune ukukhohlwa futhi. Eh, Yini wena Cato wena nje unesidina uyizeze. Esalela hambisalela. Awu baba. Oh. Hey. Wo. Yeah, wena. Hayi bo futhi usunamakhosikazi ayini. Woo! Hey. Bazi babahle. Hayi, bhuti, awumancane nje ungichazele. Usunabafazi. Abanye abajezisa laba ngifuna ukushaya ukuthatha. Hayi, ngiyambona nje nalo noshwaphana nkosi yami. Hawu, bosha ama-squad. Lalelana, lalelana. Imanani-ke manje, lalelana. Unazisa umthetho. Ekhaya njalo ngusisi kuyadliwa. Sisi wami lo ngiyamuwashela. Nje bhuti. Ngiyakhuluma. Hayi, unguka njalo wena. Wena unguka njalo. Ngicela la. Njalo ekuseni vuka nge-breakfast. Sisi lo njalo vala amaqanda awu-3. Kuthiwa mande. Ngithi sisi. Yebo. Muzothenga nje upharafini. Hayi khuleka khuleka. Anani nikhona. Kuzokwenziwa yini konke lokho? Nami mhlawumbe angazi ukuthi ngiyafefeza yini. Angizwa? Hayi, usebenzise yakho. Ngithi uyonyoka imali. Ubaba ngithi uyena ubaba, uyena ubaba Nhlonga ngithi uyena kumele akwazi ukukhipha Hayi, imali hayi, ngeke, ngeke. kuze Ayikho sibe imali ezophuma omakoti angithi. ephaketheni. Kumele iphume phela Lutho, imali ekhiphile ekabhuti. kababa. Ekabhuti, lutho. Baba manje kusena bhuti. Mina nje sengineminiso. Namhlanje la nosisi wakho uzolala la sobe si poto poto. Shaya. Mvukushaya. Baba nje kodwa ngilala yini? Hayi mhlawumbe angivakali uma ngikude. Uyangizwa ngithi ndoda. Ha. Useyindoda futhi. Futhi Sengiyindoda. asikhumule. Hey, Hayi. mina ngiyakhumula. Ngakho Yini? shuthi-ke phela silala Ngaphansi. nawe ke baba. Silala nawe. Namhlanje hey, sisi lo uzolala ngapha. Namhlanje silala nawe. Ushaya isipuni. Ushaya isipuni. Sisi abakhiphela amabhodo bapheke la. Hayi bacathi sodlala la. Leka. Kodwa namhlanje baba silala nawe. Bhuti, Hmm? inkinga la amabhodo angazi usahlala ngaphi la endlini futhi ngikhathele ukuma. Oh, ngidinga nje ukuyophumula kancane. Kanti khuleka sisi yazini futhi ngibe nephutha. Le hamba nje ngiyodlala bazokwenzela la madoda.